Heal my heart and touch my soul. Ngivele ngishawe luvalo. Siyamamela la ekhaya, mama, umama nomalume uyakunabo. Suppose. This is a new package. So like I'm getting it, like what you like doing in your room right now? Well, basically, when I'm sleeping, I just be on bed, take my phone and check out, or I just listen to music. 'Cause, yeah. Wangithanda ngenanto. Ngelosi yami yokuphila, cela uhlale nami. Uthando lwami dale lubanzi lujulile. Ngifisa ukuchitha insuku zokuphila nawe. Ithemba lami dale liyophelela kuwe. Injabulo yansuku zonke, my sweet darling. Sandwa sami, woza my love, woza my love. Bambo lwami, woza my love, woza my love. Sandwa sami, woza my love, woza my love. Bambo lwami, woza my love, woza my love. Sengihamba amakhilomitha mina, sengihamba amakhilomitha mina. Ebusika bengisula ngifuna wena, phela wena imfudumalo yami yemnyo. Imizwa yami yakhuluma masibukana, ivele ithi dalisondela ngithi manga. Ufika empilweni yami ilanga lisahwalala, buka manje sekuyakhanya kuyaqhakaza. Mamela inhliziyo yami darling, ngoba nginawo amaningi. Lalela inhliziyo yami darling, ngoba nginawo amaningi. Yanginawo amaningi nje, anginawo amaningi. Yanginawo amaningi nje, anginawo amaningi. Uthando lwami dale lubanzi lujulile. Ngifisa ukuchitha insuku zokuphila nawe. Ithemba lami dale liyophelela kuwe. Injabulo yansuku zonke, my sweet darling. Sandwa sami, woza my love, woza my love. Bambo lwami, woza my love, woza my love. Sandwa sami, woza my love, woza my love. Bambo lwami, woza my love, woza my love. Sandwa sami. Yes ma, ngila egate lakini sengilinde wena. Woza my love, woza my love. Bambo lwami, woza my love, woza my love. Sandwa sami, woza my love, woza my love. Bambo lwami, woza my love, woza my love. There we go. Into sesibhikida kuyo yonke. Yabona mfethu kade ngagcina. Yo, khona sisazane yazi. Side lesikhathi. Ya, ey ngikhumbula nje gcina ukubona sise high school. Ubaba mfo. Ah. Saphile namanje. Phela umuntu wayeseyingane, ayisengikhulile phela manje. And yona nto ayingichaza ngawe ke lo hayi yabona mina ngizwana nomuntu onojama. Ngendlela okhopheme ngayo. Hey, manje senginojama, shuthi ngokusazwana nami. Ah, phela ngisho ukuthi ukukhula hayi ngoba kunjani. Ya. Ya, ngoba wonke umuntu uyakhula. Hey, khona sekukhulekile umuntu usemdala. No, indawo le I used to be here. Ngangisakhula yabo, sibhukuda nje la so nje uma ngibalekile ekhaya bengibhubhe bethi angiyolusa ngibalekele lapha. Ngidobele ufishi yabona nje. Yo, usengodaba nje manje ufish. Ya. Iyona into engikwazi ukuyenza kakhulu le. Samele umdobeleke yazi ngiyawuthanda. Ngempela. Hayi, sibuye la ngoba izinto zakhona siphethe sibuye yabo. Hayi akunako nje sokuya. Eish mfethu. Ngibonga ukubona kade ngagcina. Eish. Ya, nami And wanyamalala futhi lapho ngisazothi yabona ke manje. Ya, ngiyamqonda lo sisi, ngiyamtshela how I feel ukuthi ewavele wanyamalala. Ya, kwase kuyisikhathi. Kwakumele ngishintshe indawo. Ah, mfethu. But ke yabona nje mengibona uvalo vele ngishawe kuwe kanjani. Ngempela simengibona wena vele ngishawe uvalo. Angazi indaba. Hayi, shuthi uyagula. Usho kanje? Awucabanga ukuthi uthando oluningi. Hayi, luvelaphi lolo thando lolo? Eyi, yabona-ke lapho-ke ngeke ngisho-ke mfethu ukuthi kuvelaphi. Yabona nje I can't say at all. Ah, Because ngiyakubuza something. Uma ungena esitolo, ya. ubona isicathulo uthi eish ngiyasithanda lesi sicathulo. So livelaphi lolo thando? Uthando lwesicathulo alufani nolwamuntu phela. Yabona-ke into efanayo-ke nami leyo. Ngithe ngikubona nje ngikubona ngikubona nje kokuqala empilweni kwavele kwathi bam bam. Wavele waphambula isicathulo. Angijabona-ke yakumaketha. No, yabona nje just saying nje ukuthi ngakubona at the first sight. Yabo ngiqala nje ukubona then wow. Ntombi enhle emhlophe, i-yellow bhobho. Hawu. Yeah. Mfethazi really njengoba ngikubona ngajabula dawu. Labuya ithemba lami mangithi ngiphinde ngikubone. Angazi ukuthi ngingathini ngoba side kakhulu isikhathi. Ah, msho isikhathi noma singasidi nje mfethu uyabona ngoba uthanda ligugi. Ke ngibona abelungu bebambana ngocicana okhomba khona uthanda ligugi. Sebebadala bemchili kubona labantu basathandana nje yabo. Kodwa mningi iminyaka manje. Ke mama ke eish mayelana nalento yami uthini-ke mfethu? Asekhona nje amathuba okuthi singaba ndawonye. Yo, okwamanje akukho lula ukuthi ngisho yazi. Kodwa-ke ngizocabanga ngayo. Well, ngoba angikho erushini angijaheli ukuthi I'll give a chance. Ya, ngizocabanga ngayo. But I'm sure hopes are ukuthi singaba ndawonye. Uma ubheka nje khona okungenza. Angazi yazi. Kodwa-ke ngizocabanga ngayo nje lokho engingakusho. Ukuthi ngizocabanga ngayo. Semuhle namanje. Andinayo imali, hluphekile, thandazile, kuzolunga nini? Nangwememeza amashwe emuva, bunjani ubomi kwabanye bethu? File engqondweni, inkathazo azipheli endleleni yami. Yo, yo, yo. Yo, yo, mama we. Wowe ilanga liyoba linye, inyembe zami ziyophenduka imvula, ithukuthuku zami zibe izibusisi, izinto zibe lula. Awusekuphele iminyaka amathuba empumelelo engibuza, ngikhala kuwe mdali wami, nawe thonga lami, please phendula, ikati lilele ziko. Wena ufana nembali mayiqhakaza njalo kimi, ubusika nehlobo kuyafana kimi nawe. Wena ufana nembali mayiqhakaza njalo kimi, ubusika nehlobo kuyafana kimi nawe. Ungakuphi, sehle ngakuphi? Uyabona kwase section model emagodini maqhama ngaseplaza. Yes, kabi yami. Uzobona icontainer lebomvu kabame isitolo. Okay, ngiyayibona. Uzothatha u-right ushone phansi. Uzodlula istrad sokuqala bese sibulungene ngo-right. Uzongithola ngimemgaqweni. Okay, kabi yami, sesifikile ke manje kabi. Alright, sure. Andikhona ukwenza nto mandicinga ngawe. Ngena la. Ngena hamba la. Yini angithi nami nibhayiza nihlala le mbumbulu. Hey. Usahamba ngento nje. Awungena uze la. Mhlawumbe ungiphathele nezinto ezimnandi nje. Kunjani la? Ngiphethe ihamba indlala. Thula ubuka. Hawu usuyaphuza. Awu cha bo lutho nkabi. Hey ngonoma ngisakwazi. Uzi. Usakhuluma la manje? Oh, buka wena uthi. Wekabi yami. Hey ngiphathele isinga nje kabi. Hey, bala kithi phela ngale mbumbulu kabi. Hawu, usayisibhedile manje. Oh lutho mfuthu. Ungabukidoko. Hawu mfuthu, lothiwani. Hawu hawu hawu. Hayi, ngamane ngidle nawo ama-orange akuhlaza. Wekabi ama asizokhuluma la. Ikhona mfana usaba njani la? Ubona phela asingasikhona amaqola akho bra. Hayi mngana ungathi ukukhulu phela kangaka nemali phela isikhona mngana manje. Awubuke nemali la. Hey wena, hey mfuthu usakhuluma ngalezi ngane mfuthu. Mana phela unengane eyayihlala samukwela estradini. Yiphi leyo? Eyi ukuthi ngayigcina kudala 7 years ago. Eyi ngagcina nje ziyibeka esithombeni Prime ukuthi ngiyayifuna angisazi. Yayimpofu nje Prime uyabona nje ulibile ngiqi. Esasifunda naye esikoleni. Ya. Ngayifuna nje ibomvu. Hayi leyo umngane wasimangele. Simangele. Hayi hayi le hayi le. Ubani? Oh! UMandisi. Umendi Prime. Ma isekhona Hayi uhlala lapho. Uyabona nje lapho ekhoneni. Uhlala khona. Usahlala khona estradini. Uthi ye 1 2 3 ngale kwakho. Nalo lo musi. Mana isayihle nje manje Prime. Wasifuna ingane ezimanga mngane wami. Awu lengane mfethu phela lengane le yayigcina ithe izongivala ithi izongibona. Sathukelana Prime. Hayi mngane wami, ayabona ke lapha ngapha uthola umakoti mngane wami. Usho kanje Prime. Ukuyiphatha kahle. Akusizo lezi ngane lapho zehla zenyuka lapho estradini zehla zenyuka zemadolobheni engazi zokwenzani. Okay. Hey mngane wami. Stop Prime. Hey kodwa nami phela Ayi, mngane phela wami. sengizokugaya. Hey kodwa nami mngane wami. Hey. Mana mngane wami. Nami phela hey hawu nami. Usenayo le ngane lesi silende lesilende lesi sibaba Ayi lesi. leyo. Akodwa phela mngane wami nami hey uMandisi hey. Hayi hayi hayi. Hayi phela ngibe senguwe mngane wami phela hayi. Oh. Ngiyadlala. Manje Ngiyadlala mngane wami. Akakabi nangane nje akamjito. Hayi lutho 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 hayi lutho lutho lutho. Le ngane ihlala kubi iyagadwa. Ayiphumi. Usho kanje Prime. Ayiphumi mngane wami. Hayi. Ingane engaphumi ayivamisile ukuphuma le. Manje usho ukuthi Prime lengane ayikabi nangane nje ayikunamjita ayinangane. Umendi. Umendi Prime. Hayi. Ingane Hayi kabi. Njani nayo ke ingane leyo. Hawu ngibona ngaphela ngane ngibona lezi ngane mayibona iqhubha izisu la. Hazi ngibona ayikho nje ingane leyo. Lutho, Iphethe kahle le ngane. Uthe kuphi? 1 2 3 nje ngale. Hayi nyongo noma ngikhona. Ayinangane. Hayi mngane wami. Hayi. Usho Hayi wena ngabe ukuthi manje lo nginamanga. ngumshado. Hayi ngabe nginamanga. Phela uma usho wena lo esasifunda neklasini isibuthu lesi. Lo impofana lo. Hayi. Hayi lutho mngane wami akanangane. Uthina akasimbone phela Prime ukhona nje mfana. Ngoba ukutshela ukuthi umuntu ongayindawo loya. Akusiyena umuntu ozulazulayo mngane wami loya. Ah kodwa mngane wami ubuya emva kweminyaka ngako usazofuna ingane yakudala. Uhlulekile mbumbulu. Uyohle ekhaya. Uyasibona phela. Asami mngane wami sayibona. Urato urato Asami. Prime akasijikela nje. Sho kabi yami. Nakhu uyabona. Oh la. Oh ayifundisa abahlala kanje ekufaneleka Engaphuma kanjani umuntu la? Ekufaneleka phela mina Yikho-ke ngasidala sahlala ngale enxiweni. Athi ngibona. La. Hayi imoto yakuba ibonakala isegaraji. Ayi Hlala lana. ayi ayi. Kabe mphunga ngithola kanjani umuntu lo? Asamba.